iTestamente Elisha. Uma uvula iBhayibheli ekhasini lokuqukethwe, uzobona ukuthi lakhiwa amaqoqo amabili amakhulu, iTestamente Elidala neTestamente Elisha. Igama elithi Testamente lisho isivumelwano sobambiswano okuyiyona nto lamaqoqo amabili angayo. Akhuluma ngendaba eyodwa yokunqoba nangendaba yesivumelwano sobambiswano sikaNkulunkulu noIsrayeli kanye noluntu lonke eyinkimbinkimbi. iTestamente Elisha libizwa ngeTanakh esikweni lamaJuda. Iyiqoqo lomqulo ohlanganisiwe weMibhalo yakwa-Israyeli engama-39 eyayingaphezu kweminyaka eyinkulungwane ukwenziwa. Ngokwehlukile, izincwadi zeTestamente Elisha zingama-27 zonke zibe khona zishiyana ngeminyaka engama-30 kuya kwa-4 ngayinye. Zonke zabhalwa isizukulwane sokuqala sabalandeli bakaJesu kusukela ezikhathini zakuqala. Imiphakathi yamaKristu yaqala yaqoqa lezi zincwadi, yazifunda kanye neTestamente Elidala njengendaba ebumbene eholela kuJesu. iTestamente Elisha liqala ngezincwadi ezine ezilandelayo ezibizwa ndawonye ngokuthi ivangeli. Zilanda indaba ngempilo kaJesu waseNazaretha, ukufa nokuvuka kwakhe njengesimemezelo sezindaba ezinhle. Zilandelwa umsebenzi wesihlanu olandayo obizwa ngokuthi yizenzo zabapostoli. La uJesu ovukile uthuma abapostoli okungikuthi ngokuhunyushwa othunyiwe. Bakhethwe njengamanxusa kaJesu ukusabalalisa izindaba ezinhle ngaye emhlabeni wonke. Emva kwezenzo kuba yiqoqo lezincwadi zabapostoli. Lezi zabhalela ukufundisa nokuhlahla indlela emphakathini yezindawo zabalandeli baJesu ebizwa ngamabandla. Kunezincwadi eziyi13 ezibhalwe ngumpostoli Pawuli, azihleliwe ngokubhala kwazo, kodwa zihlelwe ngobude bazo kuya kwemfishane ukunazo zonke. Bese kuba nencwadi yamaHebheru, umbhali wayo akabaluliwe kodwa usondelene noPawuli. Emva kwalokho sithola kunezincwadi ekaJakobe, ekaJuda, ekaPetru nekaJohane. Ababili babengabafowabo bakaJesu bekanye nabalandeli bokuqala bakaJesu. Incwadi yokugcina yeTestamente Elisha, incwadi yesambulo, incwadi ebhalelwa amabandla ayi7 eyambulwa yizwi lesiprofetho ngenselelo kanye nenduduzo kubo bonke abalandeli bakaJesu. Yilezi izincwadi zeTestamente Elisha, kodwa umbuzo uthi zimayelana nani? Nokuthi zihlangana kanjani neTestamente Elidala ukwakha indaba ebumbene. Yicabange ngalendlela. iBhayibheli indaba eyodwa elanda ngokunqoba enezehlakalo nezenzo eziningi. iTestamente Elidala liwuhla lokuqala lwezehlakalo elikunikeza zonke izingxenye ozidingayo ukuze indaba elandelayo ibe nomqondo. Umnyombo wezindikimba nokushayisana kwesakhiwo kumiswe ngokuhleleka. Kuthi-ke kwiTestamente Elisha zonke lezehlakalo zithathwe zadluliselwa phambili zenza uvuthondaba lwendaba yonke kaJesu. Ake ngikubonise ngikushoyo. Isehlakalo sokuqala simayelana noNkulunkulu noluntu lonke. uNkulunkulu wakhela abantu ithempeli elimangalisayo, insimu, abenziwa ukuba ngabahlanganyeli bakaNkulunkulu ekubuseni umhlaba. Kodwa abantu bayiziwula, bavumela ukulingwa, bamelana nokuhlakanipha kaNkulunkulu, base belahlelwe ehlane lapho baqala khona ukubulalana. Bakha amadolobha abhebhethekisa ubugovu kanye nencindezelo okwaholela edolobheni laseBhabhela elikhulu elibi. Ngokuba uNkulunkulu elithanda izwe nabantu balo abayiziwula, wenza isu lokubahlungula ngokuthembisa ngokufika komuntu omusha ozochitha ububi obusiholele ekubhujisweni. Isehlakalo esilandelayo endabeni yeBhayibheli simayelana noNkulunkulu noIsrayeli, siphinde futhi sakhe izindikimba nezinhlelo zesehlakalo sokuqala. uNkulunkulu ubiza uluntu olusha ukuba luphume eBhabheli luze ezweni elimangalisayo. U-Abraham, uSara kanye nezizukulwane zakhe, isizwe saka-Israyeli. uNkulunkulu wathembisa ukuthi ngabo izizwe zonke ziyakwehlelwa isibusiso esimangalisayo. Impela uluntu olusha olulindelweyo. Kodwa umlando woluntu waziphinda kubantwana baka-Israyeli. Bamhlubuka uNkulunkulu, bazakhela amadolobha abo obudlova abaholela ekuchithweni nasekuthunjelweni eBhabhela futhi. uNkulunkulu wasigcina isithembiso sakhe somuntu omusha obeza kuvela enzalweni ka-Abraham. Kuya kuba umpristi inkosi ozosindisa uluntu kanye noIsrayeli kwiBhabheli ukubuyisela isibusiso sikaNkulunkulu emhlabeni. Manje qaphela-ke ukuthi lezi zehlakalo ezimbili zihlelwe kanjani ngokufanayo. Isehlakalo sesibili side futhi izinga lobudlova lisezingeni eliphezulu kunesakuqala. Ndawonye zambula isimo soluntu esibhlungu.
futhi siqhakambisa isithembiso sikaNkulunkulu esigqama kakhulu esehlakalweni esilandelayo sabaprofethi nezimbongi beTestamente Elidala. Abaprofethi basola u-Israyeli nezizwe zonke ngobubi babo bamemezela ngosuku lwenkosi ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uqobo uyakwehla ngosuku lwenkosi akhulule umhlaba wakhe kwiBhabhela. Konke lokhu kuzokwenzeka ngompristi wasebukhosini othenjisiwe ozohlupheka njengesigqila afefela izono zama-Israyeli noluntu lonke, kodwa uyakuphakanyiswa abe yinkosi phezu kwezizwe zonke. Kukhona azobabiza ukube bashiye iBhabheli bahlanganyele nabantu besivumelwano esisha bayobambisana noNkulunkulu ukubusa iJerusalema elisha phezu kwendalo entsha. iTestamente Elidala livala ngokulindela isehlakalo esisha endabeni. Uma uvula iTestamente elisha, indaba efanayo manje ebheke kuJesu. Ake sibheke ukuthi kanjani. Amavangeli omane athula uJesu waseNazaretha eyindodana kaAbraham ethenjisiwe ezobuyisela isithembiso sikaNkulunkulu ezizweni futhi eyilomuntu omusha ozonqoba ububi enza ukubuyisana phakathi kukaNkulunkulu noluntu. Ubehamba ejikeleza ememezela ngokufika kwesithembiso sombuso kaNkulunkulu, wakhuluma, waphila njengenkosi ephakeme kaIsrayeli. Kodwa kunokuba zibize ngenkosi, wazibiza ngendodana yomuntu, umuntu onesimo senceku. Amavangeli asivezela ukuthi kuJesu uNkulunkulu kaIsrayeli ube umIsrayeli othembekile futhi waba ngumuntu thina bekumele sibe nguye kodwa sahluleka. Umsebenzi kaJesu kwakungubhekana nobumnyama bobubi obusithakele kuluntu okusiyengele ebugovini, odlameni nasekufeni. Ngabe sikunqoba kanjani lobu bubi na? Impendulo emangazayo kumavangeli ithi uJesu wanqoba ububi bethu ngokubuvumela ukuthi bumbulale esihlalweni sakhe sombuso esiyindida, isiphambano lapho uJesu afela khona ububi nesono soluntu. Futhi ila afezekisa khona lokho akufundisayo, ukuthula, intethelelo nokuzinikela ngothando kunamandla amakhulu emhlabeni. Ngokuba uthando likaNkulunkulu ngezwe lakhe lukhulu ukudlula ububi noma ukufa, uJesu wavuka kwabafileyo evuselwa ekuphileni okusha okungumfuziselo woluntu olusha. Lolu hambo lusisa endabeni yezenzo. uNkulunkulu wagcwalisa abalandeli bakaJesu ngomoya ukuba basabalalise ukuphila kanye nothando lukaJesu emhlabeni ngokunxusa abantu ukuba bashiye umuntu omdala babe ingxenye yomndeni kaJesu okungukuzalwa kabusha. Yilapho izincwadi zabapostoli eziba ingxenye yendaba khona. Lapha abapostoli bakhuluma nemiphakathi yamaKristu babakhombisa ukuthi izindaba ezinhle ngenkosi uJesu evukile zawuguqula kanjani umlando nokuthi zizoqhubeka ziziguqule kanjani izimpilo zethu. Izincwadi zabapostoli zaphinda futhi zachaza izindaba ezinhle ngokuqhubeka nokucaphuna izindaba zeTestamente Elidala kanye nezindaba zikaJesu. Zisibonisa ukuthi singazibheka kanjani izimpilo zethu njengengxenye yale ndaba yokunqoba yeBhayibheli. Uluntu lonke luseBhabheli ekuthunjweni, kodwa uJesu wehla ukulenza ikhaya elisha. Sonke sineGibhithe lethu la sibanjwe khona ubugqila bobugovu nesono, kodwa uJesu wafa, waba yiwundlu lePhasika ukusikhululela ezweni lesithembiso. Ubuntu bethu obudala bumelwe ukuba uthuli lokufa, kodwa ukuvuka kukaJesu kwasenzela ikusasa elisha lobuntu obusha. Siphile esikhathini sobubi, kodwa ngoJesu nomoya sekuphila isidalo esisha manje. Lokhu kusiholela encwadini yesambulo la yonke indaba yeBhayibheli siyibona ihlangana ngezimpawu nangemfanekiso enamandla. uJesu vezwa eyiwundlu elihlatshiwe, elophayo, eliphakanyisiwe laba yinkosi ephakeme yomhlaba. Uhola abantu bakhe ebakhipha eBhabheli izwe lokuthunjwa nobugqili. Ekumelaneni kwabo nomthelela waseBhabheli bazobhekana nokuhlupheka kanye nomholi wabo owahlatshwa. Kodwa uma ngabe ulandela inkosi evukile, ngisho ukufa akunakukuvimba ukuzalwa kwesidala esisha okuvezwe lapha njengeJerusalema, ikhaya leqiniso loluntu emva kokuthunjwa isikhathi eside. Ekhasini lokugcina leBhayibheli, izulu nomhlaba kuyahlangana. Abantu abasha bathatha indawo yabo esekhasini lokuqala eBhayibhelini ukubusa umhlaba ndawonye othandweni nasemandleni kaNkulunkulu. iTestamente elisha liyiqoqo leMibhalo emangalisayo. Imela ubufakazi babapostoli obuyisa kuJesu ovukile. Ngomoya kaNkulunkulu lamazwi abantu abekhuluma izwi lethemba elinamandla kusukela ekhulwini lokuqala leminyaka kuye ekhulwini lamashumi 21 eminyaka.
Incwadi nencwadi sikhombisa ukuthi uNkulunkulu ngoJesu noMoya uholela kanjani umhlaba emgomweni wawo wendalo entsha. Ngakho isiphetho sendaba kahle kahle singukuqala kwendaba entsha esazolandwa. iTestamente Elisha limaqondana nalokho.